Sanibonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntsu ngenqanje ngebhuzu matshitshi qomane. Bathi ufane empane semncane odanga bathi dabethi mdala athi cha. Bayamsukela bakethi ingane ihlaza cha. Ufunza abaphathi bezonqamala lo dwele ubishezi bathi ntombi zimdansa ngentshabe zithi muhle webhuntsubhuntsu. Umuhle yomatshitshi qomane. So bafowethu ngicela nje ukuthi ngithathele lithuba ngiqale ngakho nje ukuxolisa. Ngokungatholakala I think iphelile inyanga manje yabona. Ngenxa ke yesimo ebengibhekene naso kodwa okungijabulisayo inkululeko yami igcine ngiyitholile yabo yokwazi ukuthi ke siphendulane ngalendlela le yabo esijwayele ukuthi senze ngayo. So abafowethu bebengibhalela kodwa ngakwazi ukuthi ngibaphendule yabo mhlawumbe omunye ube nento ayidinga nje ngokusheshsha yabo kodwa ngangatholakala. So ngiyaxolisa kakhulu bafowethu. Nami bengaphezulu kwamandla ami bese ngiphatheke kabi nami bona photo na inyanga iphela kodwa manje angisakwazi ukuthi ngenza ama video ngalendlela engijwayele ukuthi ngenze ngayo yabo. So mawuthi mfethu bungibhalelile and anga reply kuwena and usangathanda into yakho ukuthi siqhubeke sibonisane ngayo, hayi mfethu ngibuyile manje full time ngizotholakala. Ngiyacela nje ungikhumbuze nje ukuthi mfethu ngiyakukhumbuza la bengikubhalelile mhlambe nakho ngenzansi yabo sokwazi so bese sikwazi ukuthi sibonisane. So namhlanje nje mfethu ngaphandle nje ukuthi simotshe isikhathi into ebengathanda ukuthi sibonisane ngayo ukuthi yabona mangabe umuntu wesilisa kunento ekufanele uunderstand yabona kufanele amantombazane wonke mfethu wathathe kanjani ngendlela efanayo yabona kanjani na ngichaza ukuthini angathi ngoba nakho intombazane inhle yabona ichaza bese wena uyinika leyo attention especially ngoba manje muhle uyachaza yabo bese kuthi omunye mhlambe ongakhiwe ngalendlela wena echaza wena ongachazi nakancane bese uyamhlinela ungamkhulumisi ungenzi lutho yabo. No mangabe wenze njalo kusho ukhetha iphela emasini yabo ngoba abantu besifazane laba ekufanele ubatreat ngendlela eyodwa efanayo yabo. So ngichaza ukuthinike ngalokho engikusho yabona mangabe ufuna ukuthola intombi kalula mfowethu kuyasiza ukuthi ube insizwe kwazi ukuthi ikhulume. Ake ngenze isibonelo esi mhlambe yangena etextini nakho awuna intombazane uzohlala mhlambe eduze kwayo inhle iyachaza awuyayibingelela ayivume kahle ayiqhubeke nikhulumeke kuyale ake sithi futhi mhlambe kwesinye isikhathi uyafika khona etextini leyo mhlambe ungena ke kuhlela intombazane mhlambe engachaza mhlambe ugcina ngokuyibingelela awusaqhubeki ke nengxoxo njengoba uzoqhubeka noma njengoba uqhubekile kule ekade ichaza yabona. So leyo nto iyalimaza kakhulu kanjani kuyenzeka ukuthi lo muntu osifazane muhle uyachaza la emehlweni akho nje muhle uyachaza ngendlela akhiwe ngayo kodwa manje uthothi izenzo zakhe nangendlela acabanga ngayo umhlaba ubuka ngayo awuchaze kuna kancane yabona. So mangabe wena uzothatha ukuthi hayi ngifuna umuntu omuhle ongichaza kanjani omunye umuntu kudinga ukuthi uzokhuluma naye kuyima uzwe indlela acabanga ngayo abona ngayo umhlaba. Hey uthola ukuthi mangabe sekhuluma hey inhliziyo yakho mfethu uyithinta ngendlela eyisimanga yabona. Baningi abathandanayo namhlanje ababengacabanga ukuthi bengathandana yabo ngenxa yani umuntu bembukela kude atalo ungeke lapha yana yabo kanti yena ucabangani ukuthi hayi fanele kube intombazane enhle uBeyonce njani. No yona le ntombazane le oyithatha kancane mhlambe nje angeke ngisho ukuthi embi kodwa nje engekho yimbi engekho yinhle yabo oyithatha kancane thothi iyona ke inkosazane leyo ezokuchaza yabo. So ingakho ngithi nje lento kufanele uyazi ungakhethi iphela emasini as much as umuntu engachazi but wena khuluma nabo bonke bathatha ngendlela efanayo ngoba bafuna leyo nto izokusiza ekuthenini ungazitholi ngenxa yokuthi hayi intombazane yinhle ugcina usuyifonela kakhulu yabo ugcina wenza into engafanele uyenze yabo usuyithena off ingane igcina isiyakuziba indaba uthatha ukuthi hayi inhle phela iyangichaza fanele ngifonele njalo yabo. So uma ngabe wenza kanjalo uthatha ngobuhle uchaza ubuhle then uzogcina sewenza ngendlela engafanele wenze ngayo yabo. So bathathe ngendlela efanayo ungakhethi iphela emasini leyo nto izokusiza kakhulu ke ekuthenini ngoba phela kuyenzeka kwesinye isikhathi uthathe ukuthi hayi intombazane inhle ugcina usuziba izinto ekukhombisa zona mhlambe engahamselani nawo ngenxa yokuthi hayi muhle umuntu wami lobo buhle efonini tixi nishaya ithombe kodwa emva kwalokho
uthola ukuthi indlela aziphatha ngayo noma akhuluma ngayo noma acabanga ngayo nje umhlaba ubuka ngayo wena awuchazeki yabona. But ngenxa ukuthi muhle ugcina usubanjwa yilokho yabo. Usuyaluza ke lapha usekho happy kuleyo relationship ngenxa nje ukuthi wena ukhetha iphela emasini. Ungalikhetheki iphela emasini mfowethu. Abantu besifazane bathatha ngendlela efanayo bonke. Mawungena eTexini mayintombazane nje ayibingelele imbonto uvuma kahle ya qhubeka ingxoxo mfowethu kube mnandi nixoxe. Ukukhuluma phela nomuntu ongachazi noma ongemuhle kuwena akusho ukuthi hayi phela usuphoqelekile ukuthi uthathe inamba yakhe umshele qhubeka kanjalo. Cha, inkulumo yenu nje ndoyishiya lapho lana indawonye khona qhubeke nempilo yaqhubeka ngoba ziningi izinto ongazifunda kulowo muntu omthatha kancane. And futhi into ekufanele uyazi ikusasa laziwa mfowethu. So bahloniphe bonke abantu bathathe ngendlela efanayo ayigcine amantombazaneni kuphela lento yabo. Ngathi umuntu ngoba hayi manager thize simhlonipha kakhulu kuthi lo munye oklinayo hayi umthathe noma kanjani. No, umuntu mfowethu. Singabantu siyadinga ukuhlonishwa ngoba konke okwenzayo uzenzela wena mfowethu. Wena ungatshetha yabo mangabe usiza umuntu ungatshetha hayi ngisiza yena. No, kanti cha, lento yenzayo uzenzela wena yabo. Egcineni kosuku konke okwenzayo kuyabuya kuze kuwena as much as ungasakhumbuli yabo. So nawe mangabe abantu bahlonipha benze njani nabo bazokuhlonipha back. Impilo injalo mfowethu. So ngiyathemba ukuthi mfowethu uyayizwa ke inhloso yale video and uzokwenza ngalendlela efanele. So mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sokwazi ukuthi sibonisane ngodaba lakho. Sho mfowethu.